Sibingelele, kuyintokozo enkulu ukubika ngeklasi lethu elizayo as asikhulisane lapho khona sizobe sihanjelwe i-special guest yethu esihlonipha kakhulu uVuka Africa TV ku-TikTok nangu-YouTube futhi uphinde futhi abe uVuka Africa TV channel. Ubhuti esimhlonipha kakhulu ubhuti Mozi Duma ozobe sihambele sineclass ngomhla ka-4 August 7 to 9. Isihloko esizobe sisidingida sizobe sisaqhubeka nendaba yomuntu nemvelo, ukuhlobana komuntu nemvelo. This time sobe senza part 6. Yini esizobe siyidiscussa ku part 6? Number 1, sizokhuluma ngendlela yokuzalana. Le ndlela esizalana ngayo njengoba uNkulunkulu njengoba umdali wathi asizalane thina abantu, wathi asizalane sande. Isibusiso lesi sanikwa ukhokho wethu ukuthi inzalo yakhe iyokuba ngehlabathi zolwandle. So njengoba sizalana, ngabe le ndlela esizalana ngayo eyemvelo yini noma mhlambe kwaba khona enye indlela yokuzalana kwabantu mhlambe eyayivela from umdali? Sizobe si-break down leyo, siphinde futhi siqhubeke sikhulume nge-astral projection. I-astral projection ile yokwazi ukuthi uphume emzimbeni, uphume ngokukamoya, umoya wakho uhambe uye ey'ndaweni. Sizobe siyihlahlela naleyo siyichaza ukuthi iyini, isima kanjani, sifundisa nje ngayo nje in general. Siphinde futhi siqhubeke manzi. Khona wabuza ku-YouTube wathi kunzima ukuthi akholwe ukuthi abantu bavele emanzini. Ngobani asikwazi ukuphefumula emanzini? Yindaba pho singakwazi ukuphefumula ngaphansi kwamanzi. So sizobe sizogcizelela leyo muntu namanzi ukuthi kungani umuntu evele emanzini noma kungani singakwazi ukuphefumula njengoba ebuzile umbuzi noma umbukeli wethu ku-YouTube. Siphinde siqhubeke futhi sizokhuluma ngenkanyezi. Khona le nkanyezi ehlezi ihamba nenyanga, iseduze nenyanga. Sizoyichaza naleyo ukuthi isho ukuthini, isima kanjani, sifundise nangayo futhi as well. Siphinde siqhubeke sizokhuluma ngokuthi ikuphi ukudla kwemvelo umuntu ayedalelwe ukuthi akudle. Eyokudla sayithinta kakhulu ngaphansi kwetopic le esayenza le yayikhuluma ngokudla okuvala iso lamoya. Sakuveza ukudla okuright, but sizophinda sidlule kuyona again just ukuveza ukuthi as umuntu ikuphi ukudla kahle kahle ngokwemvelo, njengomuntu wemvelo ekumele ngabe uyakudla, because lokudla esikudla akusikona. Ufakazi yini ilezi zifo ekhona, o-BP, o-blood pressure, o-cancer, yonke lento esinayo esigulisayo esisebhedlela nesibulalayo izinto esiyidlayo. Right? Sizongena kuyona nendaba yokudla umuntu ekumele ngabe uyakudla as umuntu wemvelo. Siphinde siqhubeke futhi sizokhuluma ngendaba yokuthi iyini imali kuwena as umuntu wemvelo. Iyini imali and isisusa kanjani kwimvelo, ngoba iyasisusa kwimvelo. Isisusa kanjani kwimvelo? Sizoyihlahlela nendaba yemali as well. Siphinde siqhubeke futhi sizochaza indaba yomhlaba ukuthi umhlaba kahle kahle umhlaba awuyi phambili kodwa uphinde emuva. Sizoyichaza ukuthi sisho ukuthini mesisho njalo ukuthi umhlaba awuyi phambili kodwa uphinde emuva. Sizoyihlahlela ngaphansi komuntu nemvelo. Siphinde siqhubeke futhi sizokhuluma ngendaba yokuthi njengamanje kwenzakalani emhlabeni. Yindaba i-technology ikhula kanje. Niyabona nakho sekufika ama-robots, niyabona nathi i-AI yeza, nakho sekukhulunywa indaba zoma-digital ID. Yindaba i-technology yakhula kangaka i-technology. Kwenzakalani emhlabeni njengamanje? Why i-technology ikhula and why imvelo incipha? So sizobe sikuhlahlela nalokho ngaphansi komuntu nemvelo part 6. So siyacela abantu ukuthi babhukhe for iclass. Ubhukha kuyona inamba le ebhaliwe ku screen ukwazi ukuthi uthole isihlalo sakho. Ukubhukha iclass u-R30. Iclass lizobe li-online 7 to 9 sinoVuka Africa TV. Siyabonga kakhulu.